La sifunde isihloko engizokhuluma ngaso leso, isihloko esithi sikwazi ukuthi siqhubeke noma kunje. Noma kunje sizoqhubeka. Nangayi ma-tendencies ngangihamba nezalukwazi, so mangakwazi ukukhesha lokho, ugogo Mthweni bekaza ngisupporta. Gogo Mthweni, ugogo wakho wamkhulisa, yeah. Bekathi nagula kakhulu lwana, wayeshawa stroke, so every time angiphume enkonzweni bengihamba ngiyolontuza, ngiyohlala naye bese ngikhuleke naye. Ngisazama ukuthi ama i-two numbers, three numbers kamakhelwane. So kwengena ngesalukazi. Amangeno. Amangeno, haleluya. Awaqala. Yeah, Romans chapter 8 verse 18, isihloko engizokhuluma ngaso namhlanje. Siwazoqhubeka, amen. Mama, ngicela usifundele yona. Bazalwane, sifunda incwadi yamaRoma chapter 8 verse 18. Isihloko sithi abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezingxoxo. Verse 18. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kithina. 19. No, 18 kuphela, mama. Bazalwane, kuna, I don't know, is umhlabelelo or is a statement ethi pain, it's only for the current moment. Temporary. Temporary, yes, but the joy that you will receive from Christ, it's eternity. Amen. Amen. Ubuhlungu esibuzwayo manje obesikhashana, kodwa intokozo esizayifumana kuKristu ngeyaphakade. Konke esidlula kiko, bazalwane, njengebandla, it's not a curse, kodwa ngathini, izinto ezikhona ohambeni esikulo. Amen. Imagine staying in a place where there's no challenges. Hey. Imagine staying in a place whereby akho umuntu okukhafulele emehlweni. Imagine staying in a place whereby akekho umuntu okuhlebayo. Shuthi wena you are non-existing. Yeah, ayikho into owathinta ngayo, ayikho into owahlukumeza ngayo abantu. Yeah, because no, wena ukhona or akekho kuyafana. He's nobody. Yeah, he's nobody. Understand? Awuvakali. Let me bring you to the picture. Ngolesine sishiya uMamthimunye laphana ka, actually uMamthimunye simthola siyasilinde kababu Masuluke. Sifika sishiya umama Suluke. Sibuyela siya eKhaveni, so pick up omunye ubaba la, ubaba uLibisi, and then siya kamasipala. So masilapha masipala, siyangena, ubaba uLibisi ungena kwenye queue lapha masipala, nomfundisi ungena endlini, not ngilandela umfundisi. And then ngihamba, ingihamba nomfundisi phela, fanele ngibambe ibhaji kuye vele ngoba ngihamba. Baba uLibisi ngimaze 2 minutes, umfundisi ngiphila naye. So I've noticed ukuthi angithi uyabona i-queue lapha nakamasipala. So luyajiyela, angithi uyalaphana kumathilini. So I've noticed ukuthi noma kunobaba osilandelayo. Lo baba kudala phakathi laphana. Ngiyambona, but angazi ngithi ngijwayele kuphi lo baba, umhlophenyana so. Yabona ama-Grootman ase-Witbank. Yeah. So usolo uyasondela kanje lo baba, bekame ku-queue nomunye usisi, but uthe ubona thina wasondela kancane. Ngimnakile but ngangamnaka. And then solo siyaqhubeka nomfundisi kuze kufike omunye ubaba laphana uxoxisana nomfundisi. So ke ngithi no, angime emva komunye usisi, and then ngoba ngiyabona ubaba ngathi ufuna ukuhleba nomfundisi, so but angimazi bahleba bathini, ngithi ngime emva komunye usisi, so ukuthi lo sisi abe phakathi kwethu. Now lo baba singiyambona uyasondela kancane kancane uyasondela. Hayi, angazi ukuthi ukusondela ntoni. So umpilo umfundisi ubhizi nalo baba. But ubaba uyasondela. Uyabona ukuthi akayitholi attention bese ukohola, yabona, ukohola umuntu ukuthi athole attention yakho. Kunelinye ikhehla eliphansi, so akukohole lona ukuthi ekona uthole attention yakho umfundisi, yabona, ubuyabona ukuthi akakhona athola attention. Awumfundisi babheke bamnikeza attention eze vele athole ithuba lokuthi vele aba-attend. So uyakhuluma lapho, sekuzwakala yena, abantu bathulile ku-queue, kuzwakala yena. Ngiyabona kunento efuthayo mani ubaba, but I don't understand what it is. I only realized masele siphuma kwi-queue ukuthi lo baba kukhona into emdonsela kithi. Kungene elinye ikhehla, leza kancane, leza lama ngakumfundisi, and then malima ngamfundisi wathola ithuba lokuza ke, waqala washumayela lo baba lana while lo khehla beshela nomfundisi. Lo baba waqala washumayela. Manje noma umfundisi atshele, uyabona into yale, nomfundisi atshele, uyabona into yale. Manje sengikhathele, ngihlala phansi esitulweni. Uyasuka la khona, uza la kimi ukuthi nje umfundisi, ngobona umfundisi wahamba nami, uzafana kuye eze la. Sekaxoxa nami, yashumayela, kungena omunye baba, seyashumayela lo baba lona ongenayo, and I was like, "What's going on la? Kwenzekani la? What's going on?" Then I realized late mase siphuma kule office sibuya kilo, noma sisingena e-ofisini, abantu bagoromule lapha ukuthi kanti thina basingekho queen, mara sisengena. Ingibamba offside, but at the same time kuba nalesi ukuthi ukuthulile noma ngazi khona into ekhona man. Uyabona, abantu bacomplain but bangafuni ukuphimisela, but at the same time babe right. Noma sesiphuma laphana, they are still okay. Noma nasabheka laphana bane-smile because khona umama ngathi ayafana ngene kuqala. So noma sesiphuma laphana sekangena, usesene-smile la ebusweni bakhe. I couldn't understand, bazalwane, but masebenza endlini sekuyafika kimi ukuthi uyazi mangabe unephunga elimnandi ebantwini, they will come to you. Mangabe unephunga elimnandi ebantwini, they will come to you. Hence I'm saying ukuthi mina I was trying to understand lo baba ozulwazulayo laphana, ngoba naye uzobhadala lapha kamasipali, why angenzi lento ayizele ebese aphuma ahambe? But uzama amandla onke ukuthi asondele ngakithi, and umfundisi didn't even pay attention. I don't think ukuthi umnake nomnake wazangambona. The only time amnakile nkathi sekaqala manje abangumsindo, ile nkathi ke seka pay attention kuye. Kusho ukuthi all along masingena laphana he might have observed us, but wangaba nendlela yokusi approach direct, so he had to find a ways ukuthi azafike kithi. And believe me, umfundisi angaxoxe naye size sasuka kuye. Noma sesihamba, sithi siyahamba, fanele aphume eminyango, uyabuya futhi eminyango. Then I was like, "What's going on? What's all going on?" So mfundisi, I must say ukuthi lo gcobo nalo isinto esuka phansi, and baba omdala lo, bazalwane, is a pensioner, ngoba ushilo ukuthi uphume, uthi kimi kunama uphuma emsebenzi, uphuma nga2 yabo F, kuno F for farewell, and then kuno F1 futhi. Uthe F1 ukufa, uphuma ngokufa emsebenzi. Uthi yena, "Mina ngiphume kahle, uphuma ngo-farewell." Uvuya ngikhomela lana and all that. So but That's for funeral. Yeah, F, yes, right, Martin, F for funeral.